Kunjani la? Hawu. Siku serious ngaleyo ndlela. Mina ngithi sagida amathwasa nje bafowethu. Bengingase kusilasi ngaleyo ndlela. Cha bafowethu ngithi anginazise ngokuhlelekile ngokukhethekile mzakwethu. Ngomsombuluko lona siyakuwona. Ngizoba live. Kuzobe kumayelana neviki lonke nje. Ngoba iviki leli elizayo vele iviki lami. Niyazi ukuthi mase kusele u4 days, kusele u3 days, suke sekuyisikhathi sami ke leso. Uyabona? Sagida amathwasa nje kwamanje. Awusagida amathwasa. Ngomsombuluko ngizobe ngilive bafowethu khona lapha epagini. Ngomsombuluko sungabala ukuthi ke ngomsombuluko zobe zingaki ngoba manje nginento eningi kakhulu bafowethu. Ingqondo yami imatasatasa. Yabo. Hey. Indoda ayinalo ithanga wena mani inemasele. Masele la kulona ithanga leli. Hey. Nayi uhlola madoda. Oh madoda. Akulona ithanga leli masela le. Aha. Lokhu inkonyane. Inkonyane le. Inkonyane le. Nginsizwa impela mfana ungadideki. Anginathanga nginemasela. Uyinkinga mfowethu Manqele. Hayi ngiyinkinga vele kade. Vele ngikingile vele. Kade ngaba inkinga hayi namhlanje. Inkinga impela ngiyazazi futhi. Iphutha lathatha laba sekutheni ningizazi ukuthi ngiyinkinga. Qula idampe elilodwa. Oh. Kodwa wemzala uyajima impela kodwa kusho. Ye wena angijimeli khona. Uqukula amasaka empuphu. Ngiyayikhanda impuphu, yimi umnikazi wempuphu. Usukume uhlabe uwane. Ngiyawuhlaba mhlaba u-one khona la. Ngicela ukuba yi-gym partner yakho Manqele. Ubani lo? Madoda yini? Yini khona lokho? Gym partner yini khona lokho? Kwili phambana nobhobo. Hey, impela wazi mina impela. Sithandwa sami, ha wangisukile. Siyakuthanda. Indaba. Hey. Senibhala nesivenda manje, isivenda njalo. Ya ngomsombuluko bafowethu ngizobe ngikhona la. Ngizobe ngikhona la. Ngizobe ngikhona ngomsombuluko nje noma kanjani. Ungelo vima yethu nami ngithi. Siqale siwine lapho nje yabo. Siqale siwine lapho nje ngoba angithi nisuke niphelele nonke kungelo V. Niyobuka ama results e top 6 yami. So mayethu ungelo V nami bese ngithi bese siqala nje sehlukanisa lapho yabona. Ngiqale ngiwine lapho. Mayethu ungelo V nami bese ngithi ngomsombuluko bafethu noma kanjani ngenza kwethu ayikabi noma kanjani ku serious impela. Tshela umngani wakho atshele umngani wakhe nomngani wakhe atshele wakhe umngani. Ahiya. Okay. Cha bafowethu akunankinga. Ngililekisile nje ngombhemu, akukho kutheni. Ngilekisile ngomkhaba wami lapha. Ngiyawubona lo mkhaba. Angifuni ukuwuqeda. Phela nebhanoyi linawo amasondo, kodwa ke asikaze siwabone ndiza nawe emoyeni, liyawagodla maselindiza. Ibhanoyi linamasondo, kodwa masendiza emoyeni liyawagodla. Nami ke into efanayo. Umkhaba wami lo ngifuna ukuqeda. Ngezwa ngoba athi ukujimela umkhaba. Hey. Nomlomo unyanyisa. Usho minani? Usho minani lokho? Wathi ngibona lokhu, yini khona lokho? Oh, hayi aka hayi. Hayi akasho mina. Yambusile. Bathi ubani? Hayi bo, lokhu uthi ngihlekisa kwentibana. Ufuna ungenza isinga yinga phela manje. Engabe. Awufaka, ngiyawufaka. Cha bafethu, akunankinga, sidibane ngoMsombuluko. Ingazijwayelane kabi. Bye bye.